I-crisis esinayo la eSouth Africa enkulu yileyo ye-unemployment, more especially kwi-youth. Abantu abaningi abasebenzi, and uma ubheka ama-march lawa abizwayo, whether yi-March and March, whether yi-Operation Dudula noma amalungu omphakathi nje ngokuhlukana kwey'ndawo, whether uphakela umthakathi or ungizwe, ubona abantu begcwala kangakuthi abasebenzi. Iyona crisis le engicabanga ukuthi ugovernment ufuneka i-address, ngoba ukuba abantu bayasebenza ngaba abantu abamashaya abekho. Siyazi ukuthi-ke in reality akuqashwa wonke umuntu, akukaze kwenzeka ukuthi kuthiwa wonke umuntu unemployment ku-zero. Angikhumbuli ngizwa, mhlampe kuyenzeka uzongitshela la ku-comment section. Kodwa nje abantu abaningi uma besebenza igap iyavaleka. Ney'nkinga esizibonayo ezinye ziyazama ukuthi zinciphe. Ngakho-ke sekufuneka manje esehambile amamashi, esebakhona amamashi, bese kukhulunywa udaba luthi kwenzeka kanjani ukuthi abantu bathuthukiswe ngokwama-skills, ngokwamakhono, bekwazi ukuthi bazisebenze, baqasheke abanye. Yingakho sishayela ihlombe ilakho i-Department of Labour siyibonile isukumile, u-Deputy Minister usukumile impela, waye ey'ndaweni ezehlukahlukene, sababona abantu bekhishwa. Kukhona abantu base-South Africa akade bebonga abangaphikwa 100 bethi nje ever since kuqale lento ye-March and March sebeqashiwe bayasebenza. Kunemindeni namhlanje seyinabantu abasebenzayo, nabo sebekhalisile sithi imali incane kodwa kukhona abakutholayo. Iyona nkinga ekhona leyo esinayo. Ngiyakhumbula ukuthi uGeneral Mkhwanazi ekhuluma eParliament wathi another disaster that is coming, i-unemployment rate. Ngiyakhumbula washo njalo. These other disasters that are coming. When you look at the level of unemployment, especially on the youth in this country, the way it's escalating, it's a disaster in waiting. So when the pipe bursts, we might come back and say we have no intelligence, and yet there's warnings that are coming. Noma abantu base-South Africa be-frustrated ngokuthi kunabantu abakhona la ngokungekho semthethweni, noma abantu be-South Africa be-frustrated ngezinga lokuthengiswa kwama-drugs, ngazo zonke izinto lezi ezenzakalayo nobugebengu obukhona obenziwa yilabantu abala ngokungekho semthethweni, bebambisene nabo abantu base-South Africa. Ngoba ngeke sikubalekele lokho, abukho ubugebengu obungenzeka eSouth Africa uma abantu base-South Africa bengeyona ingxenye yabo, ngoba ngisho amaphoyisa ase-South Africa yiwona athatha i-bribe. So kuyo yonke lobugebengu obukhona babambisana nabantu base-South Africa. Kodwa le nkinga yokungasebenzi kwabantu have inkinga, inkinga le eyinkinga nayo. Ubaba lo ubheka imtolo, athi ngingasho ukuthi uthena, ngicaphuna ivideo yakhe then sizokhuluma emva kwakhe, ngizophawula emva kwakhe, ngicela uzwe la. Welcome to Mtolo's Thought, the only thought that matters. Phakala Mthakathi, I'm addressing you. I think after 30 June, you must lead a second phase of the struggle. The struggle that you must lead is the struggle that says, let's make these 3 million hectares that are unproductive in KwaZulu-Natal be productive. Let's mobilize all our people, demand government, demand Mrs. Madlopa Mthethwa, MEC for Agriculture, demand the Minister of Rural Development and Land Reform nationally, that they must put a plan, a clear plan with resources, with clear funding to make the unproductive land in KwaZulu-Natal productive. You can't have more than 2 million hectares unproductive. This will create jobs. This will grow the economy. This will fight hunger and food insecurity. I think this is the second phase that must focus on. And we have shown that you can mobilize. We have shown that you can command discipline amongst the masses. Can we focus our energies after 30 June? Regardless of what happens 30 June and after 30 June. But as a second phase,
can we mobilize demand government, provincial government, national government, led by the Minister of Rural Development, led by MEC Kamadlopha Mthethwa, to put a plan and provide all necessary support to rural communities of KwaZulu-Natal so that we turn the land that is unproductive to be productive, to create jobs, to grow the economy, to fight hunger, to fight food insecurity. Those thoughts, the only thought that matters. Let's hope the energy of the second phase, the same energy we are employing on this illegal immigration, it will be the same energy we will employ when we demand that we want to work the land, we want to make the land productive, we want to make the land employ people, we want to make the land grow our economy, we want to let the land produce food. Those thoughts, the only thought that matters. Yazi ukuthi kunabantu abanegative abokuqala nje abazothi ANC beku government bingakwenze ngani lokho. Okwesibili abazothi umntole na kungani efuna ukuthumela ophakela umthakathi kodwa thi ngitshele nase sizathu. Uphakela umthakathi uyakwazi ukukhomanda abantu abawu1000 bakwazi ukumlalela. Ugovernment wethu uma ngabe ukhuluma naye kahle uthi hayi yaza kwenza ukuthi akalaleli. Ulima luzwa kangcono lendlakadla. Leli lamamashi lokuthi disrupteke economic kuphazamiseka ukusebenza kuphazamiseka izinto. Usholo la kuleso sigaba ke ubaba uMtolo. No yabona manje ethi uphakela umthakathi akakalidi imashi manje ezothi KwaZulu-Natal banomhlaba. Asike sikhuluma iqiniso. Yebo khona umhlaba afuneka ubuye ebantwini. Kodwa ikhona imhlaba esekuyabuya ebantwini baphinde bayithengisa back ngoba bengakwazi kuyisebenza. Abantu bethi asinama skills, asinama resources, asina funding, asinani. I-government inazo lezo inhlela akhona lawo ma-programs njengoba besho ubaba uMtolo. Naba labantu bakaphethe rural development benzani? Ake kufakwe ipressure endaweni eright ukuze umhlaba abantu lo abanawo hayi umhlaba usazothengwa. Abantu base-KZN banomhlaba mkhulu. Ake kube ngiyayithanda leli phuzu elithi asimashe kodwa asithi simashe sibesenza ukuthi si-bridge igap yokuthi kubenefit security abantu bekwazi ukusiproducela ukudla bakwazi ukuthengisa abazenzela imali bakwazi ukuqasha abanye abantu kukhandeka amathuba emisebenzi kuzokhula umnotho waKwaZulu-Natal bese lento izosabalala nakwezinye izindawo eqinisweni lilonke kunabantu esinabo la eGoli bagqishe la emkhukhwini baneyindawo uteta ngendlalo yendawo umungu wasemakhaya uzokwazi lokho engishoyo alela amasimu le genge ekhulayo ayingeni indaba yokulima alela amasimu alele uma kunengadi kwakubona kusebenza umuntu omdala lapha ya ngoba laba abakhulayo bafuna ama skills angwazi ukuthi kanjani kodwa nje lento esho uMtolo ave iqiniso. Ngiyafisa mina uma akubukulaba abasondele kuphakela umthakathi sengathi bengathi lalela lento esho uMtolo akulidi imashi yakho ukuze abantu bazokwazi ukuthi ekugcineni bakwazi ukuba nama skills ngoba sebehambile abokufika asizuqashwa sonke sebehambile abokufika still inhlupheko izobe isekhona abantu bazobe bengasebenzi so azama ukubridge igap bethe behamba laba abafike ngokungekho semthethweni nathi sibe siyibridge igap yokuthi akukhandeka amathuba emisebenzi ngoba ukhona umhlaba kwaZulu-Natal mningi umhlaba okhona kwaZulu-Natal but unproductive. Ngicela ukuzuphala kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani kulolo daba nje silixoxayo olithinta umhlaba ohleli le kwaZulu-Natal ohleli umhlaba ongabe lo mhlaba uyaproducer abantu ngabe banemali noma ubiza imashi bezoshoda abantu ngomuntu bezozibuza ukuthi hey manje mangishiya la ubani ozohlakula ubani ozolungisa la ngoba afuneka kuphume ila uzobona khona ukubaluleka kobudlelwano phakathi kwamazwe ngoba mawuqala uproduce uanyanisi sekufuneka uyowuthengisa eZimbabwe sekufuneka uyowuthengisa eZambia ila uzobona khona ukuthi lento yeAfrica free trading ingasebenza yazi amazwe aseAfrica mayengasebenza ngokubambisana uzokubona ukubaluleka kobudlelwane kwalamazwe kodwa mawuzokhuluma ngobudlelwane bamazwe ukhuluma nomuntu ongasebenzi ongayazi nalento engishoyo
nongayiboni nje lento ukuthi konje khona umuntu ongaproduce izinto la azithumele kwamanye amazwe athola imali qasheke abantu la eSouth Africa khandeke amathuba omsebenzi kube ne-production yonke lonto leyo. Uma ungakhuluma ngobudlelwano kufuneka njengobona uhulumeni wethu abasangene labantu uma bethi cha we condemn izenzo zobugebengu izinofobia seafood basho ngoba kunobudlelwano phakathi kwamazwe abasho ngoba benamabhizinisi kukhona nabantu abafana nami nawe njengayo uphakela umthakathi usaplaya ngenyama ufuye imbuzi umuntu ngamunye lapha kwigroup yabo wathi akekho umuntu onganembuzi engaphansi ka400 basaplaya inyama kwamanye amazwe uyakwazi ukubaleka ukusebenzisana kwamazwe yingakho elwa nabantu abangenamaphepha engalwi nabantu abanamaphepha ngoba uyazi ukuthi iSouth Africa ngeke ikwazi ukuzimela yodwa ngokwezomnotho nana wasidibane kwivideo landelayo ngiyabonga.